Omunye umsebenzi wokuqala kaMuhleleli omusha kuleli cala lesivumelwano sezikhali kube ukubeka isikhathi lapho kuzolalelwa khona izethulo ngesicelo sikaZuma sokushenxisa uDowner kuleli cala. This matter is adjourned to 15 August 2023 for the hearing of Mr. Zuma's second application for the removal of Mr. Downer, State Counsel, as prosecutor in the criminal trial. That application is set to run for 2 days. UZuma ukholwa ukuthi unelungelo lokuqinisekisa ukuthi leli cala angeke licheme. Mr. Zuma has got a right to exercise all his rights in terms of the law. So if he does that, it cannot be interpreted as delay because we are already in the trial. We are continuing with the trial. So it cannot be said that it is a delay. Ungothi wezomthetho ukholwa ukuthi isicelo sokushenxisa uDowner sizobambezela ukubizwa kofakazi wokuqala kuleli cala. My prediction is that the only time in which we can be trial ready after all the new application has been done and dusted would be in 2025 or even 2026, taking into account the history of this matter that we've enjoyed in the past, let me say 5 years. Akwaziwe ukuthi leli cala lizoqala nini, kepha ukudonsa kwalo isikhathi eside ukuqala kungenzeka kube nomphumelo womunye umdonsiswano ngobufakazi kanye nobuqotho bobufakazi babo kuleli cala. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguziyanda Ngcobo ngibike ngisemgungundlovu kwaZulu Natal.